Siphinde sikubingelele mbukeli wensese TV1 nomlandeli wohlelo Siyathokoza emakhosini. Namhlanje sihamba ke naye omkhulu ke uMawunde ezosivezela ke imisebenzi yakhe eyahlukahlukene abuye nawo le emakhaya njoba ke ade ngatholakala sonke lesikhathi eyophakamisa eyoqinisa eyolanda ke impande noma ke izinto ke ezehlukahlukene ezizokwenza ke abantu bephile eningizimu Afrika. Mkhulu siphinde sikubingelele siphinde sikuphi ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensese TV1. Yebo, hayi sengiyababengelela abantu bami, bengelela wonke umuntu, ababukeli nabalandeli babe babuka. Ngiyabakhumbuza ukuthi umkhulu Mawunde usakhona. Mkhulu, sizoxolisa kakhulu kubalandeli nababukeli. Indawo esikuyo namhlanje siqale sangena phezulu emgedeni. Manje benganikhombisa nje sisendaweni esakisibaya kodwa futhi esawumgodi engathi siphakathi kodwa nasi sibhabha siyabonakala. Mkhulu, le ndawo sikuyo njengamanje indawo sitheme sisuka lapha phezulu sasingena phansi siza la umbukeli mawuthi uyabheka noma engase uyalalela ulwandle lungale ngaphezulu kwethu thina singaphansi. Mkhulu, yini esizoyenza la namhlanje noma ke ngithi ke umuphi lo msebenzi ojule kangaka owenza ukuthi uthole le ndawo ukuze sikwazi ukuzowenzela khona? Ngibona phambi kwakho uAbib khona, ngibona phambi kwakho ama-envelope akhona. Abantu ke bawubuka umsebenzi ama-envelope bawuthanda kakhulu, abanye baze bathi cha siyafisa ukubona umkhulu ephinda futhi esenzela. Namhlanje mkhulu uthe uzophinda futhi uveze umsebenzi washilo ukuthi sizowuveza wonke umsebenzi owenziwa kulonyaka. Mkhulu, singofika kuwona kodwa ngicela ukubuza mkhulu, uAbiba zathi owakho uyakwazi ukumbolekisa kumuntu noma lo khona manje owakho? So umbuzo enginawo njengamanje, umkhulu unayo into ayidayisayo noma isigubhu akwazi ukusithatha asinikeze umuntu sikwazi ukumenzela imali mkhulu? Yebo, ngiyakuzwa kahle kesha lami. Yebo. Into ngize nayo la. Yebo. Njengoba mangibona mangila kule indawo ekanje. Yes. Ngibona ukuthi usuku la namhlanje ku-2026 abantu ngibatshengise ukuthi izinto sami simfihlo sami zonke. Yebo. Sihlala kuphi nendawo. Yes. Izinto siningi azihlale esigodlo, izinto siningi asihlale sendlini yami. Yebo ba. Ngize kongifezela ngoba mina ngithanda ukwenza into like imfihlo. Yes. Into yokuqala ngize kokukhumbuza umsebenzi wama-inflows ukuthi lo msebenzi usakhona. Yebo. Ngifuna kubagazela abantu ngizoba ngathi ngikhuluma kakhulu. Yebo. Kahle nje ku-inflow akuphume u2 million. Yes. Ku-inflow akuphume u3 million, 4 million, 5 million. Yebo. Kodwa ku-inflow kuphuma umsebenzi wokumtshengisa umuntu ukuthi uyavumeleka ukuthi ngimwenzele umsebenzi. Ku-inflow kuyenzeka kuphuma u10,000. Yebo. Kuphume u20,000. Yes. Kuphume u30,000. Kodwa hayi 1 million, 2 million ayiphumele imali ku-inflow. Kodwa umuntu uma ukuthi udinga u20 million noma udinga u15 million eze kumina ngikhale ngimwenzele kwama-inflow. Makuthi kuzovumeleka la, shuthi lo muntu noma u20 million azowuthola. Hayi shuthi alinde uma uqhamuka kumina ngizoba ngimwenzela kwama-inflow ukuthi kuzophuma u10 million, u5 million awuphume la. Kodwa mina ngizokhala ngikubheke nama-inflow ukuthi kuzophuma malini. Makuphuma imali kuma-inflow kona kuzongitshengisa izinto zami sengitshela ukuthi lo muntu u10 million azowuthola same time. Lo muntu u20 million azowuthola same time. Kodwa leyo nto umuntu ngiyamtshela nginayo ngihlele naye ndawonye. Yes. Ngoba kunjalo ke. So usho ukuthi mkhulu umuntu ozothi ufuna imali ama-envelope umuntu loyo ufuna imali ezo10,000 o20 o15 imali ekanjalo, hayi ama-million. Hayi ama-million. Kodwa if uzofuna ama-million iqala lapha kuma-envelope bonakala imali iyaphuma yini? Yayizwa lento? Yes. Iqala la kuma-inflow. Mawufikile kumina so wakhipha siwenze umsebenzi ngikuteste nami ukuthi ama-inflow ayakuvumela. Mawukuthi akakuvumela ama-inflow izokubhathela ipoto. Makuthi lipoto lizokuvumela siyakwenza umsebenzi ngoba nginasindlela sakumsiza umuntu ngenkani. Angithanda umuntu kuza kumina abuye angathole usizo. Mina umuntu ngifuna ngimsize ngenkani abuye nemali. So lonke lama test lawa enzelwa khona ukuthi egcineni imali ubuye nayo. Imali ubuye nayo. Mawukuthi i-test yami iyancaba ingakuvumeli
which means ngikunika umuthi hamba kokugeza for 3 days sewuyabuya. Usuzobuya ke manje ke usuklinekile. Lapho ke uzoba uclean sonke isimo bongibhekene ngaso ungasazi sizoba vele sitekile ke sesikhishiwe kuwe. Yebo. Cha mkhulu umbukeli ngibe ngaba nama calls amaningi abuza lo msebenzi ukuthi ama envelope akhipha malini. Ngcono sesiphendulekile namhlanje ukuthi imali eziphuma kwa envelope imali ezikanje nekanje 1000 to 20000. 1000 to 20000. Kodwa ngiyakwazi ukumsiza umuntu athola 5 million, 10 million, 15 million. Kusukela kuwona futhi ama inflow. Yes. Kodwa ke angalinda ukuthi lo 10 million uzophuma la. Ngeke uphumela u10 million imali eningi. Mankala la kwa ama inflow ukuwenzela wona ayangitshela ukuthi lo muntu imali uyidingayo azoyithola. Futhi after that so ngizokudathela indawo ngiwenzela khona ama million. Ngoba ngizoba ngihamba nanginamandla ngoba ama inflow angitshelile ukuthi hayi leyo imali uzoyithola u10 million ufuna uzowuthola. Sengiyakuthatha ke siye indawo ngizokwenzela khona ama million uwafunawo uwathole ubuye nawo same time. So mkhulu umuntu ongabuza ukuthi mina mengile ku Eastern Cape ngile kuphuphi umkhulu uthi ufika wena esigodlweni wenzelwe noma umkhulu uyakwazi ukwenzela via ibank noma ekwenzele kanjani isebenza kanjani into lapho mkhulu? Umuntu afike kumina ngimwenzele umsebenzi. Yebo mkhulu. Umuntu afike kumina ngimwenzele umsebenzi. Asisebenzi ukuthi mhlambe izofakwa uzoyibona isikhala ebank kwenza kanjani? Indaba yase bank kuba umuntu wakhalaze kumina mawufikile kumina ngimwenzela ama million wadingawo mawukuthi aphumile lawo ama million ukhiphile u10% bami ungikokhelile le yakho ucele kumina ukuthi umkhulu ngifuna ngiphelezele ebank ngiye koyifaka le imali ebank iucash ngoba ucash ayisho ukuthi mina ngizokuwenzela imali yakho ngene ku account cha ngifuna ngikuwenzele ucash sithathe yona mhlawumbe 5 million 6 million makuthi uyasaba endleleni ama road block amaphoyisa ngakwazi mina nawe ayisho ukuthi ngizokuthuma wena wedwa uzohamba nami singene phakathi ebank sifake imali ebank ireport ukhona sisonke. Yebo. So mkhulu sithe umuntu uyatestwa before eqala ukwenza umsebenzi. Before kwenza umsebenzi. Siqala envelope uma kuhlule envelope kuye ebhodweni. Ebhodweni mawuhluleke ebhodweni nginike umuthi hambe uyogeza baba. Yeah. Okay mkhulu sisazowubona umsebenzi usazowuveza. Kodwa bengifisa singene la kumuntu othi mina ngifuna into mina ezongenzela mina imali ke sengisekhaya. Yini ekhona la ekhaya ongayinikeza umuntu ukuthi yena ekhaya eyokwenza imali? Nginawo wabiba. Nginawo lwazi ukuthi wonke umuntu indaba yabiba uyayazi. Yebo mkhulu. Yayezwa lento. Ngiyambelekisa wabiba. Hamba komsebenzisa for 6 months. After 6 months uyambuyisa ngiyamvuzelela amandla umthathe futhi ayiqhubeka nokusebenza. Uyamboleka umuntu. Umbelekisa umuntu noma yisangoma noma umfundisi noma abani noma uyinyanga. Umsebenza kanjani mase kuwena mkhulu? Uwabiba mawukuthi ke umthathile umuntu uyakwazi ukumsebenzisa ekseni. Ekseni azokuwenzela imali. Kusoba according to uhambe kanjani ungenzeke ukhala ngo 60000. Makuthi uhambile ekseni azokuwenzela u60000. Makuthi ubuya u60000 ekseni nintambama futhi kuba u60000. Leyo imali mayiphumile kusoba kuwena mawikhipha ungakwazi uyiqhubekela kuyifaka koyifaka ku account yakho ungakwazi ukuyiqhubekela kuyisebenzisa. Kodwa futhi kunesigubhu ngisidayisa sokuntayisela umuntu akuyona wabiba. Isigubhu saseceleni. Mawukuthi wena awufuna kuba nemali eningi kodwa ufuna every day njalo ngosuku mhlambe u10000 u20000 ungabe ushota phakathi ngasekhokhwini lakho ngiyakwazi ukukunikeza isigubhu ngiyasidayisa. Isigubhu mkhulu lesi osidayisayo noma osinikeza umuntu abantu bake bebe nemibuzo ecishe ifana nokuthi sisebenza ngani. Abanye bake bethi sami sisebenza ngempuphu, abanye bathi sifaka uju, abanye bathi sidlani isigubhu ozonikeza umuntu ba. Hayi mina isigubhu sami sizidla ngempuphu nje kuphela. Impuphu. Uthathe indawo uzoyilungisela khona lapha sendlini yakho uzothatha noma izitsha uzobeka khona
uthathe impuphu ubeke phansi, isigubhu usibeke phezu kwale impuphu. Yeah. Ayikho inyoka uzoyibona le ndawo. Yes. Manje leso sigubhu sihluke nama price. Kuna sa 7,000. Yebo. Kuna sa 10,000. Sigcine lapho. Kodwa uwapipa uyena ubizayo kakhulu ngoba uwapipa uyakwazi ukulungisela impilo yakho yonke ube nayo yonke inkinto yesemhlabeni. Uyena obiza kakhulu. Uyena ubiza kakhulu. Futhi uyatshelekisa ukuno wakho 25 ukumboleka for 6 months. Umbolekisa wapipa for 6 months u25,000. Okay. Kodwa lesinyo 7,000 10,000. Esakho ke lesi sikhuluma ngaso osithatha wena uye nasekhaya. Kuba kunjalo. Sidla impuphu asilifaka igazi. No, alikho ligazi likhona ngaphakathi angisalisebenzise. Akusona isithwalo. Akusona isithwalo futhi. So umuntu omkhulu methi mina ngizoqala ngesika 7. Imali simenzele uyakwazi ukubuyeza komkhulu ethi ngicela ke manje unginyusela sona siye kulesa 10. Mawukuthi asokwazi mawuthathile lesa 7. Yeah. Mawukuthi masisikalele kumsebenzela. Mawukuthi asokwazi kuyibekela imali ukuthi ushaye uthini. Angakwazi aphinde azathathe sathini. Mawukuthi azokwazi kuyibekela kancane akwanelisa u25 angakwazi eze ayilande indoda endala wapipa. Okay. Kuba kunjalo. Mkhulu abantu bathuswa into sebezwe kakhulu izinto zezigubhu abantu sebeyathuka. Omunye umuntu ethi cha mina ngiyasaba ukuyothatha isigubhu. Ngiye ngithanda ukuthi ngesinye isikhathi ngeke ngithi udokotela ize ngekesha irecipe noma izinto ayisebenzisayo kodwa iprocess yomuntu othi ngizothatha isigubhu omkhulu ithini ngifika ngenzeni ngiyagezwa ngiyaqhuma ngihamba izinsuku ezingaka yipi process manje ngithi ngiyasifuna isigubhu ngifika naso ngisithatha same day noma umkhulu uzange ngizokufala abaphepha usipose kwenziwa kanjani mezo silanda isigubhu ba into ngiyibona ukuthi i-right umuntu ayizele straight nginikeze esanjeni. Into ngiyibona ukuthi i-right. Kodwa umuntu uma ufuna ukuthi ngimfakele kaphephu ngenxa ukuthi abantu baningi manje amathemba akanabo. Mina kungenzeka umuntu ngimfakele isigubhu kaphephu. Kodwa which means ukuthi umuntu isigubhu ngisofakela kaphephu yena imali yazongithumelela ku online. Angakwazi na imali yangifakele kaphephu noma espa. Akunankinga. Mina isigubhu ngisokwazi kumfakela kaphephu. Mawukuthi yena uhlala kude kakhulu. Angakwazi athathe ibhakoti yakaphephu ngakhona lapho uhlala khona. Ayithumelele kumina, angithumelele n'imali, mina isigubhu sakhe ngimlungisele ngisothumelela kaphephu. Uyobe usumchazela sesifika kuyena noma sesifikile ukuthi yini yasefanele yenze ngaso. Lapho ke ngizomchazela isigubhu mase sifikile kuyena ngimtshela athi usibonile isigubhu. Ngoba naye azongitshela ukuthi isigubhu sengisibonile. Sengiyamchazela ukuthi siwenza indlela engakuthi. Kodwa umuntu nginikeza isigubhu silungisiwe already ngedwa. Nginga ukuthi nginike umuntu umsebenzi. Gcinene awenze into ewrong. Kusophenduka kuba ngathi nginike into engasebenzi. So siya prefer ukuthi umuntu akasilande isigubhu. Umuntu ngimlungisele mina mawusithola isigubhu azosithola sonke silungisiwe already. Okay. So iadvice nami engayinikeza umbukeli akasuke la ekhona agibele ezolanda into yakhe. Azolanda sakhe mawushaka nankingi. Kuningi mkhulu izinto ezihlangabezana nazo makuthiwa siyaposwa. Into efana nesigubhu omkhulu kuba khona izinto ezifakwayo khona esinye isikhathi engahamba zilimale if uyihamba ithintwa abantu abahlukahlukene abanenkinga ezahlukahlukene isiyafika into kuwena ayisenawo lawa amandla esuke esigodlweni nawo. So abantu ngiya prefer noma singasho ukuthi umuntu akasilanda isigubhu. Akunankinga futhi yona into iright ngenxa ukuthi isigubhu mase sihamba sina umuthi. Manje lesindawo sihamba khona kuna imoya eningi ingafani. Imoya imibi, imoya iright yayiba yonke lento. Manje ungenzeke sihlangane nomunye umoya ungafunekelaka ukuthi uhlangane nalesi sigubhu. Kunene ngizoba umina umuntu wrong. Kuba ngathi ngidlale ngomuntu nginike into engasebenze ngithathe imali yakhe yamahhala. Hayi mkhulu ngicabanga ukuthi ababukeli bensese TV1 baningi ngiyabaza abayifuna igubhu baningi futhi abayifuna imali. Khulu sizocela sibone umsebenzi kaBhipa wama envelope abantu ade bawugcina bawubona kanye bathi abanye cha ayasibonanga kahle bacela ukuthi uphinde futhi ubenzele sesithi ke manje ama envelope sithesta ngawo kulonyaka. Imali esiyisebenzisayo noma imali ephuma khona iqala kwe1000 kuya ku20 kuyaphezulu kodwa akweqi kuze kufike amamiliyoni.
noma kuba u500 rand yebo kuba u300 rand kuba kunjalo kodwa makuphuma something ku-influence kulowo muntu abekwazi ukuthi nakanjani azobuya nemali. Hayi cha mkhulu asiyibone imisebenzi kaAbiba siyibone i-envelope yakha imali sibhekile ngoba abantu ke bawuthanda kakhulu lo msebenzi ukuthi ke akekho futhi sayesamenzela wona ever since sawuveza mkhulu. Hayi sisokwenza lento ukuthi na abantu bakhumbuleke ukuthi umkhulu Mawunde usakhona. Yebo. Hayi lo utata ama video bami awaposte kusiyenza ukuthi umini kodwa akumini. Kungeke. Nene mawuya kohlangana eThekwini akumina ke futhi. Manje mawufuna kukompulena uyangena kwi-page athathe inamba yaMawunde straight. So uyafuna ukuthi hayi mkhulu waze wangidlela imali yami ngifuna ngibuyisele imali yami. Mkhulu wena uje imali yami kuphi kanti ngayidla imali yakho ngoba ubungekho bengingeke kwathi ukuthi hayi mkhulu ukuhamba manga sahlangana eThekwini mangithi okay mfana wami akuna nkinga fona i-video call makuthi uyafona i-video call ubona mina umuntu wabuya axolisa ukuthi mkhulu ngiyaxolisa kuwena umuntu uthathile imali yami eThekwini bewuthi umkhulu Mawunde kodwa mangithi hayi akuwena mkhulu shuthi umunye umuntu lo ngishaye igame. So ngiyacela banje ababukeli sinye sikhathi i-video call iyasiza. Wona i-video call uthi mkhulu sekusasa ngiyasuka ngiyeze eThekwini sihlangane ngoba ngeke ngikhambe mangathi ngihlala eGoli kodwa mina ngihlala eThekwini. Mina ngiseThekwini shaya i-video call khona uzobona ukuthi hayi uyena umkhulu Mawunde. Hayi mkhulu abantu engiyathemba ukuthi le game ngoba usubuyile nje kuzoba luthi bekuthole nathi futhi sinsese TV1 salivula ithuba ukuthi umuntu akabuze mengamthola umkhulu angithinta umuntu kuyinombolo zethu zikhona la escreenini ukuze sikwazi ukuthi nasikutshela cha umkhulu khona ngoba abaningi bayazi umkhulu bengekho. Bayazi abantu ukuthi umkhulu bengekho ngoba wonke umuntu besifonela ngomkhulu sisho cha umkhulu Mawunde akekho kwamanje besikwazi ukubamisa namanje futhi basamile bazolithola kusizo nje kusubuyile mkhulu. Mkhulu siya noma ngithi nje umbukeli ngine-show usejahile ukubona umsebenzi lo okuyiwona esize ngawo. Awuthi nginyakazise la kuze singakhathi abantu bethi bayacisha benza lokhu. Mbukeli ngikukhombise nje ukuthi sisemgodini ulwandle liphezulu kwethu njengamanje uyabona iskyline la sisemgodini nje impela emgedini siphuma nje phezulu sangena phansi la umkhulu usikhombisa khona ke imangaliso eza ama envelope lawa noAbiba asikhathi ifeed yethu fanele ubavezele ungayikhathi. Uyabona ngithi yebo mkhulu uyabona ngithi yebo baba fanele abantu babone ngempela kunani la Mtsiba uyambutha ngithi yes uyambutha la yes baba alright kunani la Mtsiba bayabona ngithi yebo baba ngiyabona ka akunalutho yes angithi yebo mkhulu. Kuna abantu bangakhohlwa umsebenzi waAbiba amandla aAbiba uthi asakhona uyawukhala ke manje Abiba ngicela ubakhumbuzeni abantu obatshele ukuthi uAbiba usakhona semhlabeni. uAbiba besemakhaya umkhulu Mawunde sobuyile uyenza yonke into manje akekho kusala umuntu noma bani noma ingane noma bani noma ugogo ngiyamsiza ahambe nimphumelelo emakhaya ngoba sonke sidinga imali. Akekho umuntu wazalwa nokuhlupheka akekho umuntu wadalelwa ngokuhlupheka sonke siyezamela amathuba. Mina ngiyamsiza noma bani nonke ngifuna nibone la njengoba nibonile phakathi emanimflozi ayikho lutho seziyazama ukumthumela uAbiba ubone ukuthi uAbiba usebenza kanjani. Nango ke uAbiba wonke umuntu abuka ababukeli
abone ukuthi uHabiba usakhona sokukhuluphele futhi manje ukhona uHabiba afuna ukudlala ngomuntu angifuna umuntu akhale ngami kumina umuntu ungena ukhala kodwa ubuya ujabula akukazi kubuye umuntu ukhala kumina futhi ke uhlangene noMawunde unamanga futhi uhlangane noMawunde ongekho akuyona uMawunde lo maziyo ngempela walapha kuyiSizwe TV lo uyena lo Mawunde wangampela Breeze zamani kubheka ukuthi mawumfoma afuna kumfonela uMawunde uye nalo Mawunde okhuluma naye ngoba gcinene indaba yami iyancola ngabanye abantu nabanye odokotela bayantshontshe inamba yami bantshontshe ama video bami basiyenze kuba ngathi umina kodwa akumina so indaba iyancola yami sengibuyile ke kuyiSizwe TV ukutshengisa ukuthi 2026 uMawunde sobuyile ke manje ukhona ngifuna nibone nonke ukuthi uHabiba sobuyile uHabiba wenze izinto zakhe uHabiba still strong usakwenza umsebenzi wakhe Habiba cela ubuye uHabiba abantu bafuna ukukubona lapho ngikuthume khona awenze lento yokushesha abantu bafuna babone abantu bafuna ukubona uHabiba funa abantu babone ukuthi hayi uMawunde usakhona hamba-ke uHabiba abantu bafuna ukubona ukuthi usanjalo na amandla akho asakhona na semhlabeni abantu bafuna ukubona ukuthi uHabiba uletha imali injani ngoba vele sengibakhazelile ukuthi uHabiba la njengamanje uletha yonke into uyifunayo uzoyithola ngicela ukuthi ungilalele ababukeli niyibukeni le video ningabe nikuthathazela umthinteni umkhulu Mawunde usombona ukuthi hayi umkhulu Mawunde still ngempela uyasebenza awu sengiyabona ngathi uHabiba hayi sobuyile ke uHabiba ngiyambona ukuthi uHabiba sobuyile hayi sengiyamuzwa ngempela uHabiba hayi sobuyile uHabiba ke manje uHabiba usebenza ngokusheshsha ngenxa yokuthi 2026 uyabona ngithi hayi siyabuka mkhulu asiboneni sonke ababukeli siboneni sonke ukuthi uHabiba akithi bekungena lutho la beku-Ems la beku-Emp target yebo babonile abantu babona ukuthi umkhulu Mawunde uyasebenza akadlale nengane umkhulu Mawunde uyasebenza uyakwenza umsebenzi wakhe uHabiba amanjabe basakhona njengamanje uHabiba akadlale nengane hayi ngiyabonga kakhulu uHabiba usebenza indlela yona le bengiyithandayo ukuthi asebenze nayo imali mkhulu siyibona bukhona babone ukuthi hayi uHabiba ngempela usakhona and mkhulu akusiyo amaphepha la hayi fanele bayibheka abantu bayibuke ngempela ukuthi imalini le imali injani le ikhona la abantu bayibuke u200 lawo u200 lawo ubathatheni uyithathe le imali abantu bayibone ngempela ubavezele bayibone mawukuthi bazokwazi bayayibona imali yabo mhlambe singakwazi sithathe ngawani bayibone ukuthi imali yangempela gcineni azojayi umkhulu Mawunde uwenza imali ingekho awumbona uMandela wasibili phakathi uyambona akithi imali nje mkhulu impela so asifikanga koyiveza into eyiningi woze esigusheni sibonane ngikuwenzele imali yangempela uzokwazi ukuphumelela ngayo uyakwazi futhi umuntu ewuthathe uHabiba usebenze for 6 months akuna nkinga futhi azokwazi ukumsebenzisa ekhaya uzolandela imithetho azolandela imithetho futhi ufanele ungilalele kahle ungizwe kahle ukuthi umkhulu Mawunde
Yabo mawungizwa kahle. Hayi, wena kuphumelela kwasemhlabeni usogoja sonke sinkinga bobhekene ngazo. Inkinga ikhona ayikho. Kodwa ke kubalulekile kuba na-understand kulalela. Kona kubalulekile kakhulu. Futhi ngesinye isikhathi abantu silisa nabantu sifazana bahlukene. Kungakho abantu sifazana bambanisa imoto sibizazo kakhulu. Bayaphumelela futhi kakhulu. Ngenxa ukuthi umuntu sifazana uyakwazi ukubekezela kumuzo omkhulu. Kungenzeka ukuthi uza kumina ngifuna ngikusize ngemali mhlambe isimo okubhekene ngazo sinzima kakhulu ungakwazi ukuthi wena uyicontrol noma mina ngakwazi ngiyicontrol. Ngingakwazi ukuthi nami ngikugibelele ibhano engiye kokufunela into efunekalayo ukuthi wena uthole usizo ngenkani. Yebo. Ngoba kunjalo. Mkhulu hayi ngoba engathi impela umsebenzi usamningi. Mkhulu futhi umsebenzi esinawo kulonyaka. Abantu ke njoba seshilo ukuthi umkhulu ubuyile imali nayo uyakwazi ukuyenza usuke sakuthesta la noma ekutestela ngama envelope mawuhlula envelope kuyiwe ebhodweni uthestelwe khona kodwa uma uthi kuhlule ebhodweni ubuyele emuva nemali yakho 3 days uyabuya usebenzisa impande kaMkhulu ubuzo ukwenza imali yakho. Mkhulu mangibuka le ndawo esikuyo half of the year iba ngaphansi kwamanzi. Le ndawo ijule kakhulu esikuyo njengamanje ababukeli ngibakhombisile ukuthi sisemgodini mase ngabakhombisa ulwandle lingaphezulu nje kwethu okusho ukuthi insebenzo yalonyaka inamandla kakhulu Mkhulu. Ubavezele futhi nindawo ngoba bazokuhamba amanga ukuthi hayi ngiyayazi le ndawo bake ngalimala ngiyayazi kodwa hayi akusiyo le enye indawo le ejule kakhulu njengoba abantu enibona nje i-landscape siyiveza yankulu mawunde le ndawo. Akekho umuntu osebenzayo la ngaphandle akekho angadliwe niyilwane la angadliwe niyilwane nazi nayi imali ephume kwi-envelope ebingena lutho nayi kwi-envelope yonke le angazi ngingathini khona ukuthi basoyibona kahle yonke le iphume khona. Mina ngifuna abantu babone ngempela ngoba angifuni bakuningi abantu bangigambela amanga hawu mawunde bahlangana nomawunde ayizolo. Niuntatephi lo mawunde ngena kwi-Insizwe TV khona uzomthola original uzombona. Nikaze ubaba wa-Abiba yayizwa lento yonke le imali lento funa niyibone ngempela ababukeli babone nje kodwa hayi umawunde usakhona. Mkhulu njengoba ushilo ukuthi namhlanje noma uveza umsebenzi onzima kuphela oze nawo namhlanje. So masuka la Mkhulu siyobona isimanga. Hayi siqala ngqa umuntu ke uyobe eqala ngqa ukuyobona lokho ayokubona namhlanje. Umkhulu njengoba eshilo ukuthi ufikile ku2026 uzophilisa abantu uzokwenza abantu becebe ephinde futhi ke ezoveza ukuthi kahlahle yena ubani yini la ubuye nayo le makhaya. Yebo inombolo zikaMkhulu zibhaliwe escreenini njengoba nibona nje phansi iyagijima nje imali igcwele phansi iphuma lapha kuma envelope abe empty. Njengamanje siyaphuma sesiya kwenye indawo la ekujulwe khona ngempela. Kujuliwe la siya khona niyobona isimanga. Abanye bake bethi angani wangibatsheleni Mkhulu bawubonane noma bawubona sebebona nje sesifike khona. Mase sifikele khona. Yebo. Ngiyangifuna ngibe ngikhuluma yonke into ngomlomo ngifuna nam 2026 khuluma into eyibonakalayo. Abayibonayo ibonakalayo hayi uHabiba kuphela angisebenze ngoHabiba kuphela ngena izinto ziningi. Hayi Mkhulu amazwi nje okuvala before sisuke nje siya lapha ya kwindawo yesithathu la siyobona khona isimangaliso siyobona khona into esingakaze siyibone ebukhoma on television namhlanje baba. Amazwi nje okugcina ongabekela umbukeli ukumgqugquzela ukuthi ke eze kuMkhulu. Mawufuna uMkhulu uyafona straight uya video call to be sure ukuthi uyena straight. Hayi Mkhulu asiphumeni emgodini sihambe sibuyele emgedeni siyobona isimangaliso baba. Futhi into ngizocela ngayo ungeze kumina mphakathi ngenjiziyo yakho kugcwele izinto ziningi mhlambe sinkinga sabanye odokotela. Mawukuthi hayi lesinkinga ngibhekene ngaso kwabanye odokotela ashuthi lesinkinga ngisokhiphela kuNkulu Mawunde
usoba nenkinga hayi mina. Yebo. Ngiyacela ukuthi singafike leso sikhathi mina ngifuna umuntu aqhamuke eze kumina inhliziyo yakhe ibe iclean yonke into. Yebo. Ungafike unamacala abanye abantu. Yes. Uze unjalo ngikusize uthole imphumelelo kuphela mina ngizula inyembezi sabanye abantu. Yebo mkhulu. Ngiyabonga kakhulu. Amen.